Mfethu sabonani nami igama lemsitwana from Lokuhle FM. Manje silapha emagrawundini eMelfort. Kushuba kakhulu, kulapha i-Sports Field. Namhlanje khona mfethu ngihamba nawe suka eThekwini, eDurban. Mfethu kuhamba kanjani? Uthapha ngasikipha namhlanje. Ngiyakutshela mntaka baba, ngicela ubingelele sekubonani babukele emakhaya igama lami Ulungelo Oscar Mgwalo, sizomhlongo njengophuthula amazi. Kanake mntaka baba, siseMelfort. Mfethu, Ayikubhizi. ukimani la Ngiyabona bana kwethu sizali on white. Sihlale ngephosini encane for the community. Abantu kugcwala kumnandi. Kumnandi. Kuzoba busy ngizobona. Wena uzokwenani ke lapho Mina eMelfort? mfethu ngizokumemeza kancane, ngizobabiza kancane. Ngizobadabhisa As an MC or kancane. DJ? As an MC, baba. MC angena. DJ bani khona? Okay, I go by the name of MC Oscar. You can search me up on Instagram at I am Oscar, on TikTok Ukapadia, and then Facebook Ulungelo _Oscar. Mina lo. Solo we? Ngingowaseshowe ngokuhlala mina ngomsebenzi. Wasebenzana abantu bangafiki la kusele. Bona gethi kunjani? Unyama sethuphele abantu bayenze manje. Basangibasiza kumanje abantu bale no Oscar. Usafikile. Njengamanje abantu bathembisana abantu. Phezeni mina lapha ngakho noma line up kanjani? Phezeni. Mina engikwaziyo ukuthi akekho omunye umuntu ozokwazi ukuyenza njengathi. Usazobona mntaka baba. And usazobona. Bese umuntu owaseshowe ngihamba naye. Usafile. Uyobuza nje mhlawumbe uyena odlalayo. Lapho yena. Ngiyakutshela. Sawuthi umuntu angafika ukuthi ngafika abantu bangafika. Akafike manje uyabuthela. Yeza nje. Sanyaka samthana uKepa Moti. Sanidubana namhlanje sanibona bye.